La khona njengamanje uNkulunkulu engathi ngakubusisa ekhambele ehlale nawe evula iminyango yempumelelo konke nje okuthintayo ngezakhe izandla kube impumelelo. Mina ngigama uPastor Uningi makulwesine suke siku TV iTV empeleni kule morning show sibheka udaba lamaphupho ngasilandela ke nakanjani nakhona ekseni ngo7 kanti ngaloko insuku zonke suke siku channel iNew Flick silandela amaphupho siyabheka inamba yami ekhona ngakwazi ukufonela especially iphupho la kumalilide noma linama details amaningi ngiyacela ukuthi ungangifonela lapho akunama terms and conditions aqinile ama terms and conditions akhona ilawathi ngifonele faka itime just faka itime ngifonele siqoqe ngikuphendule kuphela ungafanele nje uqiniseka ukwenza ku-WhatsApp sibeka iphupho lika mfowethu la the real Khulekani Gina TV the real Khulekani Gina TV ushuthi ke la umfowethu ukhulekani into ayibuza la uthi ke uphupha ugibela isihlahla nabantu engingabazi ukuthi ngagcine ke ngaqhuma ngehla esihlahleni. So ngenhloso yokuthi uma siphendula ukhulekani ifuna kuphenduleke nomunye umuntu sibe sesenza isiqiniseko sokuthi silibheka kaningi ukuthi ngama angles amaningi iphupho senze ukuthi singalokhu sibuye ephupheni eli1 kaningi yabona ngiyazi ukuthi usekhona umunye ngaphupha isihlahla singenye indlela kodwa asizame la sibheke la ukuthi into yokuqala uma uphupha ubona isihlahla esikhulu futhi sinamagatsha amaningi lolu uphawu oluhle alusilubi ngoba lovama ukuchaza la ukuthi empeleni lindele ukuba ke nempilo ende esimeme nokuba nodumo mhlawumbe nenjabulo uphinde mhlawumbe ube nomndeni omkhulu empeleni yabona. Okwesibili esingakusho futhi uma uphupha isihlahla noma kuyihlahla eziluhlaza lolu phawu olusuke lukhomba isimo senhlanhla kumuntu lukhomba impilo enozinzo likhomba impilo ehambisana nenjabulo nempumelelo. Okwesithathu uma uphupha isihlahla eside esikhulu nalolu phawu luhle lusho ukuthi uzokuba umuntu ovelele nohlonishwayo uphinde uthuthuke mhlawumbe into ethinta ibhizinisi noma emkhakheni okuwona njengamanje yabona. Okwesine uma uphupha usubona isihlahla esomile lolu phawu lubike luyaxwayisa lithi kumele uqaphele ngoba ke mhlawumbe ungase wena ulandelwe mhlawumbe yibhadi ngenzeka ube umuntu ukuthi mhlawumbe kunokhondolo lwesiqalekise esithile mhlawumbe esimbi esikulandelayo esizokwenza ukuthi mhlawumbe ungenzi kahle mhlawumbe into ethinta ingcebo ungenzi kahle into ethinta inzuzo mhlawumbe ungaphinde ulahlekelwe kakhulu emali mhlawumbe uhlangothi nothinta imali la ngiyabona. Kodwa kwehlanje singakusho ukuthi ke uma kungenzeka uphuphe uhleli ngaphansi komthunzi wesihlahla uphumulile nje luhle kakhulu lophawu ngoba into elivezayo liveza ukuthi lindela ukuba nesikhathi esimnandi lindela ukuba nesikhathi sokunethezeka nokwaneliseka ngenxa yokuhamba kahle kwempilo futhi umuntu ozohanjelwa kahle impilo bese ke ngaleso sizathu leso bese uphila kamnandi uyanethezeka uyaneliseka yabona. So okwesithupha uma uphupha usigibela ke manje isihlahla wenyuka isihlahla noma ugibela isihlahla sesho kanje lo phawu oluvama ukubika ukuthi empeleni umuntu ongasuke athola isikhundla esiphezulu umuntu ongathola umsebenzi ongcono noma umklamo wakho uzokwenzela mhlawumbe inzuzo eyengeziwe. Okwesikhombisa futhi uma kungenzeka ke la uphupha uwa esihlahleni uphupha uqhathaka esihlahleni uphawu luphi liyaxwayisa ke ngoba lubika ukuthi kumele uqaphele ngoba mhlawumbe ungase ulahlekelwe isikhundla ungase mhlawumbe uphelelwe udumo mhlawumbe ngase uphelelwe ukuzethemba ngempilweni yabona ungazelele. Kepha ke uma uphupha wehla nje uzehlela wena esihlahleni voluntary yabo lolu uphawu luhle kakhulu ngoba lusho ukuphepha lisho ukukhululeka lisho nempilo engahle ihambe kahle noma impilo engahle belula ngemva kokuphuma esimene esinzima
okade ubhekene naso ubhekene naso. Kusho ukuthi mhlawumbe umuntu ozophepha aphinde akhululeke mhlawumbe nempilo iphinde ibe lula ngenxa yokuthi uzophuma esimeni esinzima ubhekene naso, yabona. So okwesishiyagalombili esingabheka ukuthi uma uphupha la ubona isihlahla siwile mhlawumbe noma ke sigawuliwe ke ngenze kuyasibona noma usibona sigenciwe sagawulwa, uphawu olubi lolu nalo, ngoba lungasho khona ukuthi wena siqu mhlawumbe kumele uqaphele ngoba ungahlulahlekelwe utho olubalulekile noma kukhona umuntu ongasandluli emhlabeni futhi kuyenzeka kanjalo, yabona, kungekudala. Kodwa ke kuyenzeka futhi uma uphupha ugibela isihlahla, yabona, kube uphawu olubi uma usigibela isihlahla kunzima ukusicanca, yabona, uthi asigibeleki kahle noma kunzima, lusho ukuthi lindela la ukudonsa kanzima, lindela ukunyuka mhlawumbe kwempilo esikhathini esizayo, mhlawumbe izothi ukwenyukela empilweni, yabona. Kanti ngaphinde kusho mhlawumbe imizamo yakho noma iqhatho ongahle uthathe lokusithuthukisa noma lokuzama ukusithuthukisa noma lokwenza inqubekela phambili ngale nje kobunzima obhekene nabo. Okusho ukuthi despite the difficulties uyozama ukwenza inqubekela phambili, uzozama ukuphokophela phambili, yabona. So kunye singamele sikubalula ukuthi uma uphupha umuntu osesihlahleni nje engathi uzibona usesihlahleni, ngenzeka uhleli, ngenzeka ukha ama-fruits, ngenzeka wenzani uphezulu esihlahleni, yabona, uphawu oluhle lolo, ngoba esikhathini esiningi lusuke lusho ulindela ukuthokozela ithuba ozolithola lokuvelela empilweni, lindela ukuthokozela ithuba lokuphumelela kanye mhlawumbe nokuba nje nezinga lempilo ephakeme elizayo kuwena, yabona. Asiye ngokuphetha kuma singabheka ukuthi enye into esingafuna siyibalule ukuthi uma ngenzeka mhlawumbe uphuphe uvuna-ke iy'thelo usesihlahleni, uvuna lezi iy'thelo noma uzivuna kuphansi noma phezulu ukha iy'thelo, uphawu nalo luhle lolu kuba lusho ukuthi ngempeleni lindela ukuthokozela umvuzo omuhle ozowuthola, lindela ukuthokozela umhlomulo mhlawumbe ongahle uthole, noma ke lindela ukuthi ngahle uthole inzuzo noma ngahle wenza inzuzo ngemva kokusebenza kanzima esikhathini esendlule, yabona, noma ngenxa yokusebenza kanzima esikhathini esendlule. So uma uphupha ke la ihlahla seyithelo nje futhi sithelile, usibona sineyithelo noma beyisiphi isihlahla eseyithelo, uma sithelile uphawu oluhle lolu ngoba lusho inhlanhla, lusho isibusisho, lisho ukuvunywa impilo, lisho kwabanye ukukhulelwa, yabona, kwabanye lisho ukuhamba kahle kwebhizinisi uma benebhizinisi. Kodwa kuma uphupha isihlahla seyithelo futhi singenazo iy'thelo, lolu uphawu olubi kakhulu ngoba kwabanye lusho ukudumala, okwabanye lisho ukuthi uma ngukuthi kade unomklamo okade ufuna ukuqala kunebhizinisi okade ufuna ukuqala, no, ungajahi, akuthi upholisa amaseko kancane ngoba kungenzeka utshala imali ingabuyi investment, ngenzeka uzo-invest imali ingabuyi return, yabo. So suke lixwayisa ukuthi into ozoyenza njengamanje ngeke ibe ney'thelo kunalokho uzokulethela endumalo, yabona. Lisho ukuthi awumisi iy'nhlelo nazo zokutshala imali. Uma ubona nje kune-pyramid scheme okade uqale ufake imali, linda uzodliwa imali, bazokudla, uzoyisola uma ubona isihlahla sinazo iy'thelo. Uma ukuthi nje uthanda nama-get rich quick scheme akume. Siyabonga-ke ngenza ukuthi uNkulunkulu enilonde, uNkulunkulu enibusise. Ungakhohlwa ukulike le video, akuyona yokuqala, akuyona yokugcina. Siyabonga.